Wingenza ukuthi ngithemba ukuthi niyaphila kuzonke indawo la kuzofunya khona hale video. Mina igama lami uMsizi aka Inkosi Art. Mina uma uqala ngale channel qinisekisa ukuthi ucinezela usubscribe uzokwazi ukuthola zonke izinto ekiposta kuyona ke le channel. Wengenza kwethu ke indoda neminyaka ke engu-40 idutshulwe ke imoto ihamba lapha ku M7 ethekwini yashonela ke endaweni yesigameko. Njengoba uzibonela ke kulezi izithombe wengenza kwethu iyona ke imoto le akade ke ehamba ngayo wadutshulwa ke wengenza kwethu. Izithombe ke sithola lapha kwi-page ke labezimo ke eziphuthumayo ephejini labo wengenza kwethu. Ekuthanda ukuthi ke kube nzima wengenza kwethu. Abantu bayakhuluma ke ngalodaba inkundla ezokuxhumana. Omunye uthi ke omunye ubaba wathi ke umuntu omnyama isibhamu wasicosha ke sinegazi sesinomkhokho omubi vele. Ngamuzwa ke mina lo baba isibhamu ke mase kumuntu omnyama suke ke sesiphethwe uhlanya wengenza kwethu. Nangomunye uthi kwazi wakubi ke ezweni. Mina ngifisa ukuthi ngizuvo lakho nombono wakho ukuthi wena ucabanga ke ngalodaba. Hlanga lapha ku comment section. Mina sengiphuma kanje. Ungakhohlwa ucinezela usubscribe uzokwazi ukuthola zonke izinto esiyipostayo kuyona ke le channel iReal Msizi SA TV.